Masibuyela odabeni lwethu lempi yaseSandlwana, Inkosi Yesizwe Sakwa Buthelezi, uZuzifa, kaMangosuthu, kaMathole izokwethula inkulumo emcimbini wesifundo ngempi yaseSandlwana oLundi eNyakatho yeKwaZulu-Natal ebusuku nje. Lesifundo siyingxenye yemikhosi yokukhumbula impi yaseSandlwana eyenzeka ngosuku lwanamhlanje ngo-1879. Umdidiyeli omkhulu walesifundo ngumbuso Khoza ongumsunguli wesikhungo sobuciko ijaji le-Africa Center for Arts. Ukwazi kabanzi ngalolu daba sixhumana bukhoma nentatheli yezindaba zethu Ntando Mnyando osibikela oLundi. Ntando, siyakwamukela ezindabeni. Sichazeleke okwenzeke phambilini namhlanje nesingase sikulindele namhlanje kulesifundo. Ngibingelele Thabele, ngibingelele nabalaleli nababukeli bezindaba zethu. Siqhamuka kuwe nje siza bukhoma sisondini okuyindawo ewumongo womlando kaZulu. Kusukela namhlanje ke ekseni besilandela imbungazo yosuku lwempi yaseSandlwana egubha ke iminyaka eyi145 yaba khona. Nalapho ke uZulu adedela khona kucoboshisa khona, adudula khona kucoboshisa khona ke impi yamangisi eyayihlomeke mjojantaba yezibhamu nombayimbayi. uZulu ke wayeza kuyo uza uphethe izagila imkhonto uvike ngamahawu. Namhlanje ke silindele ukuba ke silalele inkulumo sifundo ezothulwa umntwana uZuzifa Buthelezi oyinkosi yesizwe Sakwa Buthelezi ezokwenzeka ke esikhathini esingakanani kusukela manje. Kodwa ke umkhuleke bese uhambele emini lapha entabeni yaseSandlwana eyahlonzwa isilo samabandla wonke sesabuza umdlokombane uGoodwill Zwelithini ubhejane ephuma esiqiwini njengentaba engcwele. Sibone kuhlangana abafundisi, kuhlangana abaholi bomphakathi, amakhansela, izimeya nabantwana basendlunkulu bebekhona ukuzozimazisa umkhuleko njengoba le ntaba ithathwa njengendawo engcwele. Okunye bekukhulekelwa ke kule ntaba bekukhulekelwa ukuthula nozinzo endlunkulu njengoba wazi ukuthi kusukela kwabuza umdlokombane wazi kunyukela ke esihlalweni isilo samabandla wonke esiqhwakele njengamanje uMisizulu Sinqobile kaZwelithini. Kuke kwaba khona imidonsiswane ke ngendaba yofanelwe ubukhosi, imidonsiswane egijime yaze yayofika ezinkantolo. Namhlanje ke sibona abaholi bezepolitiki kanjalo nabaholi bomdabu behlangana ndawonye bezokhuleka, bakhulekela uzinzo endlunkulu, bakhulekela nozinzo ke esifundweni saKwaZulu-Natal esibukeka sihlaselwe ke izinhlekelele ezifana nezikhukhula esibonile zidlula nemphefumulo eminingi ikakhulukazi ezingxenyeni eziseNyakatho namaphakathi esifundazwe saKwaZulu-Natal. Njengamanje ke silindele ukuthi umntwana inkosi yakwa Buthelezi uZuzifa athule inkulumo sifundo yokukhumbula ke isilo ucetshwayo okuyiso ke esajuba amabutho ayeholwa ke omntwana utshingwayo Khoza beholwa ke umntwana uDabulamanzi bebhekana ke nabangisa ubuso nobuso. Silindele ke leyo nkulumo sifundo ke sizokhumbula umongo kaZulu nomlando kaZulu coboshisa impi yamangisi. Thabile. Sibonga kakhulu ke ngalowo mbiko lo bekuyintatheli yethu Ntando Mnyando esibikela bukhoma oLundi KwaZulu-Natal.